Noma uyamthanda noma uyamzonda uKhuzani, kodwa asekukhombisile over the years kukhulu kakhulu kunenzondo osuke unayo ngayo. Sanibona, ngiyanibingelela, sanimukela kwinto Fast TV. Ngithanda sikhulume ngendaba kaKhuzani nohambo lwakhe nezinto ase-achievile nje empilweni. uKhuzani, into eyenza ukuthi ngithanda ukukhuluma ngayo ukuthi kune-back story uKhuzani anayo, kunama-challenges uKhuzani adlule kuwona, kuney'nselelo ey'nzima adlule kuzona. Kunama-challenges adlula kuwo usuku nosuku. Ayikho into ayenzayo uKhuzani inga-challenge-wa, ingabuzwa, inga-confirm-wa. Yonke into ayenzayo each and every day. Kakhulu beze bekhulume nangendlela adla ngayo, benza ama-comment. Noma exhawula umuntu kube ne-comment yokuthi umxhawula kanjani ba. Uma kunomuntu bangasamboni bese umuntu ajele ukucula naye, bayambuza ukuthi uphi lowo muntu loyo, so washonaphi enqabene yini. So umuntu impilo yo-music oyijabulela uhalf ngoba i-break akayitholi noma ethi wenza ini. Akekho umuntu owabhekana nama-challenges uKhuzani adlule kuwona. Ngiye ngizwe abaleki oy'bomvu bekhuluma ngeqhawe labo ngendlela abakhuluma ngayo. Akekho umuntu owabhekana nama-challenges uKhuzani adlule kuwona, nama-insults, thukwa everyday, izinto nje ezenzakalayo egameni lakhe, kuthiwa ngogogo wakhe, ikhala kubo, ukuphiwa kwey'moto zakhe, ukudelela ngemoto ayekade eyi-driver ngaleso sikhathi leso. Akekho umuntu owadlula kuleya nto leyana. Mhlawumbe nabayade bejinyiswa ngokwempilo, kodwa uKhuzani bamhluphile abantu and bamhlukumezile. Yikho lokho ku-different ngoKhuzani kwabanye abaculi ukuthi despite everything, no matter what was happening in his life, kodwa uKhuzani wayazi ukuthi yini ayifunayo, yini afuna ukuyenza, yini azoyenza nekusasa lakhe nangekuwo. Sikhuluma nje namhlanje uneyimoto, unomuzi omkhulu, uyawu-extend usuku nosuku. Beze bebhuqa abantu abangenawo amandla oku-extend imizi yasemakubo, yobaba babo. Ukuthi kanti wakhandani, awuqedi yini? Wawaqeda nokwakha umuzi. If unawo amandla ungaqeda na ukulungisa ikinto, because ufisa ukwenza izinto ezinhle la ekhaya ezizohlala iminyaka. Kusazozalwa abantu abashana abey'ngane zakho, ufuna izikhule zibe nekhaya eli-protected, kodwa kunabantu ababuzayo esingaboni ukuthi benzani, yini umsebenzi wabo. Okwabo nje ukuthi bekhomente kuphela. So impilo yaKhuzani ngithanda ukukhuluma kakhulu ngenxa yalezo zinto ey'njengalezo, cause there's always something ongayisho. Omunye umuntu angafunda kuwe, athole isifundo, athole lezinto umuntu engamsiza, acoshe something kukho. Uthi le ndoda le iphile kanje ukuze ibe successful, ize ibe lapha ekhona. Sikwazi ukuthi kube nemicimbi, nokuthi imicimbi kusuka kuyi-Moses Mabhida, gcwalisa uMoses Mabhida, kuza ku-Spring Picnic All White, kuza kwi-Carnival City, 15 years of Blue Nations. Yonke le micimbi inama-challenges. Kuhleli kukhulunywa kuyona yakhe, amageza. Abanye bayakhuluma bathi hayi yima aqhamuka ne-idea, lo waseMoses Mabhida abethi wa-arts and culture. The way nje ama-challenges ahlangana nawo uKhuzani maningi kakhulu. So indaba yakhe iyakhulumeka, you can track back ukuthi impilo yakhe ihamba kanjani, i-success yakhe imbeke kuphi kuze kube namhlanje. Abantu abaningi abangafunda lukhulu kuye if bayinhliziyo ezikhuni, beyinhliziyo ey'gobile. Ube namazondo amaningi-ke uKhuzani uMaskandi, afuna uqamba ube namazondo amaningi. As far as amadoda ayesenza nomgqumeni, iningi lawo bayazazi bangobani, angeke ngibabize ukuthi obani lawo. Bayazazi iningi labo elisebenze nomgqumeni like laba nenkinga enkulu noKhuzani ukuthi kanjani angazi. Kodwa lapha emculweni bekujovana kubhoklwana nje, kodwa ibisikhona inzondo yeqiniso yangempela. Enzondo leyo ibigcina yenza kungasawujabuleli uMaskandi, kungasajabulisi ukuya enkundleni ko-Chris Fountain uma kuyohlangana. Ngasemnandi nje
usubona ukuthi le isi-real hate, akusekhona ukuthi kusewumaskandi. So ukumbona uKhuzana lapha asuka khona eqala ukucula, ehamba ehlangana uMtshengiseni, egcina nabalandeli bakhe bemuyinisa ukukhuphuka nezakho, uBlue uvale nje abavuvuzela, yonke leyo nto leyo is impressive ukuwitnessa into enjengaleyo. Nanomusic wakhe oyi-one ongahlukile, uhlala ucula ngendlela eyodwa, kodwa kunabantu ade bengafuni uku-recognize lokho ukuthi this is how he sings. Ucula nje indlela yakhe le abamthandela yona abanye abantu. Ukugxeka kaFalabo ukuthi yini ayihlele lapho kwagoqa, uyimoshe ikusasa lakhe. Kodwa nabo abanye basondele no-SK baphi asibazi abaphelele because bayagxeka sekukhuzana. So yiyo-ke impilo uKhuzana ayiphilile, nenginethemba lokuthi kuzoncipha kancane kancane. Abantu bek-understand ukuthi uKhuzana akasekho empini. Le mpo bona bacanda ukuyona akasekho. Ngokomusic wakhe uKhuzana akusamvumeli lokho abantu abazama ukumsondeza kukhona. Siya-understand-a mhlawumbe abanye basajabulela le hype ema-streams nama-views. It's okay, alright. Nani chance le ukuthi nenze something. Kodwa nje other than that uKhuzana uhambe kakhulu. Uphushe kakhulu ukuze abe lapha ekhona. Siyabazi abanye abaculi abasezayo uKhuzana abaculayo bese bhekisa kuyena. Siyakwazi lokho. Nabakuphikathi abasiza uKhuzana ngoba i-narrative angeke isafitha kahle ukuthi wasiza ubani. Manje mase ngikhuluma nje sekuyaphikisana ukucula kwabo. Kuyinkinga lapho kusiza umuntu vele gcina uyisitha. Into ezokuthi ube yisitha akafuni hamba ukhuluma ukuthi umsiza kangakanani ukuze abe lapha ekhona. Uwamnikeza i-platform, wona omnikeza i-chance, wamxhumisa nabantu bangambeka lapho umuntu akhona. Uma esebatholile ukuthi afuna ukuphila nabo bese ekhomba ekhuluma amagama athize ababhekise kuwena ekubeni beka vele lo muntu ubona ongekho. Into ejwayelekile lezo, sibabona befana emsebenzini abasazwana. So ividiyo yami ngizoyibamba lapho nje. Bekuyileyo ndatshana nje incane engifuna ukuyiveza ngoKhuzana. Ziningi ezinye sazoxoxa, umlando waLensizwe kaMposi mningi kakhulu. Nomculo esikhiphela wona mningi, sihlale sikhuluma nje nama-achievement wakhe nangezinto ezinhle ezenzeka empilweni yakhe. Nangomcimbi ozoba khona nge-22 silokhu sikhulumile ngawo. 22 March 2025 eCanvas City, 15 years celebration of Blue Nations. Abantu abahlangana khona. Size sibone okuzayo, sizomlethela enye ividiyo. Ngiyabonga, nisalele.